Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Yay, uyasha Ziyakhala. Yay, kuningi guys. Kodwa into engizocela ngisiza ngayo siyaxoxela le video ngayithatha serious. Indaba inoKhozi FM. Ngithe qalen Ukhozi luzuze kanjani ngengoma yabo i-Song of the Year ngoba mayiphuma ithi Ukhozi FM Song of the Year mase-ke kwenzakalani mase siwunqamulile unyaka. Angizofuna umlando ukuthi kwenzakaleni ngengoma-ke manje ngithi Ukhozi selivelile ukuthi nansi yethu ethandwe kakhulu nazi inamba. Ngase kwenze njani-ke emva kwalokho ngoba phela ayikwazi ukuphuma ehlukanisa unyaka base isuhlukanisa unyaka kube nje sekuthi ingoma ehlukanisa unyaka iphi igijima phi ingoma ayibo angifuni ukwanda ngamagama kodwa-ke ngichela ngixoxela inganekwane ngomama ke umama mayethola umntwana umama othola umntwana ukuthi-ke abadala beyeke bethini kulowo mama ophethe umntwana mayegona ingane baye bethi-ke umbeke phansi. Mawumbeke phansi njani umfundisa ukuthi azimele ngoba wambeka esandleni udu ngekafisa ukuphuma esandleni uyokhala njalo noyibeletha ingane ukuthi ungayijwayeza umhlane ibeke phansi. Nike nikubone-ke lokho inganekwane nje kodwa yona inganekwane ukuthi kuthiwa mama womntwana mbeke phansi akhale kodwa ebe ephansi ejwayele ukuhlala alaliswe kusofa alaliswe phansi ukuze benjani afunde ukuzimela ngoba wamjwayeza isandla shuthi uzokhathala ulobo mbambe ngesandla wamjwayeza umhlane uzokhathala ulobo mbelethile Ziyakhala. Siyayazi phela ingane leyo ukuthi akahlukani noma wakhe fanele belethe njalo futhi-ke iy'nkinga leyo ngane ngoba ngisho isibelethe omunye ifuna ukubeletha uma wayo kuphela. Futhi Ukhozi kusami angifuni ukushayela into engazazi. Angifuni nje ukushayela into engazazi ngize ngithukele into angazi enjani ngoba ingoma iyahamba yona. Ingoma iyahamba yona. Khona ingoma ekwazi ukuhambisa i-artist. Uthole ukuthi i-artist liyafunwa ngoba mhlawumbe igama le-artist alijwayeleki kodwa le ngoma yona ikhona igcwele yonke indawo ikhona into enjalo. Sengisho nje ku-music wonke ingoma siyazi njengamapiano nje angazi ukuthi ngathi zingake sizazi zamapiano futhi oyibonayo nangempela mawuthi uyabheka la ku-YouTube ukuthi hayibo basebenzile abafana kodwa mase ngase siyabala obani sesibakhohliwe kodwa mawungayibiza ingoma sengingafuna umnikazi wayo ngoba iyazwakala. Kuthiwa mama mehlise emhlane mbeke phansi yenze njani ejwayele ukuthi lo mhlane wakho ngeke umsize njalo. Inkinga manje sisazoyikhuluma i-interview yoKhozi ephelele e-right. Ngithe le video le ayikho serious. Ngiyazi khona basebezofisa ngishaya bethi cha asiboni ukuthi sibona usevele enze ivideo ehleke ezinye indaba uthi khona into oyibukiza iza isondele uyibuke nje iza isekude uyibone. Zikhona ezinye ezikudidayo izinto kodwa khona uyibona kude ukuthi cha le iza la. Ikhona nje into enjalo la empilweni oyibuka ile kude ukuthi kodwa iyeza la. Ila sithi thina siyabalandeli asingakhulumeli Ukhozi
Ngoba base-office bazosho ukuthi i-office isebenza kanje, yona i-artist ithi mina ngisebenza kanje. Mase sihlanganisa lezi nkulumo sibone ukuthi kuyahlangana yini. Inkinga ikuphi? Umlandeli oseney'ndaba ey'ningi kanti i-office elizophendula. Zithini izinto manje? Ziyaphambana izinto. Ageqa amagulu umlandeli mase sikanti uhlaleni wena kwi-office laka-SABC? Uhlaleni? Ngoba sinemibuzo nje siyazi ukuthi impendulo izophumaphi ka-SABC. Mase kuthi i-artist siyibambaphi ngengoma. Mase i-artist into esiyichazayo ichaza into ephathelene nomsebenzi wakhe wengoma. Ngoba lokho kunye okuhambe kupheshwa kunamathela asikwazi. Ngesikwazi ukudifenda lokho esingakwazi. Kodwa ingoma yakho nomsebenzi wakho neproject yakho lokho esizokwazi ukukudifenda. Yingakho i-artist mayenzoze izokhuluma ngokusebenza ngomculo sinayo lapho. Ngoba ngithi siyazi ngani ngokuthi umculi olethe umculo. Afike umlandeli afike nezigaxa-ke sesiyasho ukuthi kwase kwenze njani ngoba silapha manje. Lapha siphi kwi-Song of the Year. Ungena phe kumculo ungena nengoma eyini ewumculi. Wena mlandeli wenze njani? Uyasupport. Kodwa mase kukhona izinto ezingashayisani sibuza laba abaphambili nge-office labo. Ziyaphela iy'nkulumo. Into emnandi neqiniso. Kuthi-ke lona iqiniso lithini? Ngoba phela kungenzeka ukuthi nemithetho ibekiwe kodwa ingabi imithetho eyiyona eneqiniso. Ngoba bese sifuna ukwazi ukuthi i-value yalento yokuthi babe ne-Song of the Year, i-value yayo, ukusinda kwakhona kumayelana nani. Sifuna ukuzwa ngalo futhi Ukhozi manje sizothi hhayi into engasathi shu as long as kunengoma evotelwe kakhulu. Sikuthathaphi kuKhozi FM. Ngoba Ukhozi yile sihlukanisa nalo nyaka. Afike kumlandeli Ukhozi luthe lapho kumasami bahlele nehlazo. Ukhona abanye njengamanje abasachaza izinto zokuphiwa nani. Ngithi mina ngesikhathi usachaza izinto zokuphiwa ngikunikeza i-Big Nuz ingoma ethi ngeke, nginikeza uYoungster no-KO ngoSete. Bheka lezi ngoma eziwu-2 uyibuke futhi na ku-YouTube. Usungahlaziya ngokwakho ukuthi yini le ye-Big Nuz yahamba phambili. Ngesikhathi usahlaziya ngokwakho ukhona futhi u-social media owufakazi waleyo nto ozothi uyithi uyayifuna usheshe uyithole. I-Big Nuz yaba nengoma ethi ngeke yahlukanisa unyaka. Kodwa kwaba nengoma futhi esisete kaYoungster no-KO. Yini eyenze i-Big Nuz ngengoma ethi ngeke yahlula laba ebese bevele bephambili? Abayifunde yazi bashisa yini eyaba ayikho ndawo. Ayikho ndawo. Hayi kabi. Hayi ngomoya omubi. Ayikho ndawo. And ngiyazi ukuthi nalena yenza ukuthi kungaveli kahle ukuthi sirojiwe bazothini. Ngoba phela mase kuthiwa nansi le ngoma liphi isasa sale ngoma. Manje indaba isinokuthini nirojwa Ukhozi noma nirobha nina. Ngoba phela ngesiphika ukuthi kuvotiwe nirojwa Ukhozi noma nirobha nina. Sisele lapho ke indaba. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga. Goodbye.